Lushaye kwezwela emabhizinisini abalimi abasafufusa igciwane iCorona. Njengoba ukukhiqizwa kokudla kuhlonzwe uHulumeni njengesidingo ngqangi, ukuvalwa kokusebenza kwezinto ezweni kube nomthelela kweminye imikhiqizo. Intatheli yezindaba zeSABC uSimphiwe uvakashela iplaza elifuye ingulube eFryhead enyakatho yeKwaZulu-Natal. Umkhakha wezolimo umqoka kakhulu emnothweni wezwe. Iqhaza labalimi abasathuthuka nalo libalekile kakhulu. Uthobile Mpontshane oneminyaka engama-32 uselawuleli lepulazi kusukela ngo-2015. Umpontshane uthi yize esaqhubeka nokudayisa lemfuyo yakhe yezingulube, kodwa ke lesikhathi sifaka ingcindezi enkulu kuleli bhizinisi lakhe. Qali lockdown sasibo 20 rand 50 cent per kg. Uyimanje sisigijima ko 17 rand 50 cent per kg. Okusho ukudropha kwayo kuyinkinga kakhulu kuthina ezifama because ukudla akudrophile, medication ayidrophile, ilabor, ugesi, zonke lento zidinga imali. uHulumeni uthi bazokuhlinzekwa ngosizo labo balimi abakhahlamezekile ngalesikhathi. Sifisa ukuthi abalimi balithathe iqhaza lokuba babambisane nathi ekufakeni izicelo zabo ukuzisiza bona nokusiza ekwandiseni ukudla okuzoba khona ngoba ngesikhathi sihlele emakhaya sizokudinga ukudla kanjalo nabo kuzodinga ukuthi baqhubeke nokuphila. Sifisa ukuthi ke bangaliyeki ithuba bonke abalimi abanesifiso sokufaka izicelo zokuthola uxhaso bayalwa ukuba bathole ulwazi ngalokhu emahhovisi omnyango wezolimo aseduze nabo. NginguSimphiwe, wezindaba zeSABC, iseFryhead.